Go to church. Ngiyabanda today. Inyama is provided kodwa kuhambe kulokudla okuphekwe. Understand? Ukuthi batshintshe this week badla ipapa, this week badla rice, next week ezayikha badla ama-fruits, next week amazimba. Kanjalo. Ngokungabe ngipheke rice, shothi sohamba nge-Uber ke. Oh, no, niyatshintshanisana. Tshintshanisana. Ngicela nini? August bathanda manje ibudget isiphumile. Siso soqala August, sesathatha ibudget ka-August. Every month kule budget. Thina yazi bathi ilokhuze nini i-conversion i-conversion okay. Lene yawayise camp bathi 400. Hayi. Isedurban. Hayibo, shipha ngayo. Masazi ukuthi seyidurban or siyakuphilisa. 400 into shipha ngayo. Cheap le. Kodwa ngiyanderstand 2500 phela siyahamba kwelinye ilizwe phela. Hayi nina vele niyakweni lilizwe kunama passport lapho yo. Ukamahotela. Abalandela laba abancane abakhulile nyana. Bafundisa bobani labo? Because thina sifundisa i-young women. Manje most of the time Sunday school. Kunama class i-youth le yi-Sunday school. Yes. I-youth yi-Sunday school. Mara bebengeke bathi young women bese bathi young women anti ngabe nabo wayese young women. I-young women abo la yibo la sisi nomntana bakanti. Ngithi mama yimi. Kathi mina ngilida yani ngoba mina ngikhansela i-young women. Hayi, i-young women kade soyeni. Thina si young single adults. YSA, young single adult. Unless i-Sunday school kwabafana, kwi-young men unless ungazi. Imali so. Mara kodwa ngiyabona lapho mawuzama ama-sponsor uzidingela ama-sponsor bazama. Akufani. Or ucheke ku-internet. I-group yabantu abasizana abasiza ema-small business or ama-small projects. Ucheck lapho ku-AI. AI izokulethela ama-group of people abasizayo. Sibacela ke ngeprojectshayisana nabo lapho. Ubacela yenze kanjalo. Ngoba sometimes bakhona abanye ungenze ukuthi bakhona abantu aba-rich manje abafuna ukusponsor laba abantu abancane. Mara they don't know them. So lawo mawungazivezi. Ucheke ku-AI ngicela ama-group angasiza abantu abangasiza ama-sponsor angasiza masenze into nje. AI yokulethela wonke abantu ama-department. Bese communicate la ama-department yakho. Ayikho into ongayenza. Ungamangala nothola ama-sponsor asemaningi. Esimele ngizinto. Wathela lo phuma isiteksi yakhe nje athi ngiyayikhipha mina iteksi. Or umuntu orich ozokuhayela iteksi. Nawunikeza imali yokukhipha ngohayela iteksi. Wena mawunga-check-a ke lapho ubacele. Uma umlandela ngaka. Yabona ngathi stranded kakhulu sefuna uzisa ubuhlungu. Ukuthi ngeke uzenzani engenayo. Uzofika kanjani mina? Awuzise ubuhlungu. Bekathi uyaphelela. Uyaphelela ngamtshela ngathi lo wena. Awungeke uzophila without me. Awuzokutshela. Sokuzisa ubuhlungu. Or ugcina usubuyela endaweni osuphumile. Yo. Sona dinga ama-sponsor ngeke kangaka. Ama-sponsor ngeke afuna ukutshela amagama abuhlungu. Angeke aza ukutshela mayingenayo kanayo uzokutshela kahle. Ma ongeke aza ungena personal relationship. Nayi. Never ceasing of our songs of loudest praise. Teach me some melodious sonnet, sung by flaming tongues above. Praise the mountain, fixed upon it, mount of God.